ekhaya bayasuke kube khona abasuka emakhaya bezongiwashela. Bengiwashele baphinde bahambe. Umntwana lo engihlala naye umfana akuyikho indlela ukuthi engakwazi ukuthi engigeze. Kuye kufike labo nje abafikayo ngaleso sikhathi. Kube ukuthi-ke nomakhelwane omunye umakhelwane ngimcele ngithi azongilekelela ukuthi ngigeze. Angilekelele ngigeze abantu baphinde behambele emzini. Njengamanje ngisenkingeni enkulu ngoba nasesibhedlela hlawe kade bengihlinza. Kwahamba kwavela into eziphuma ngaphezulu kwalesisu. Mengithi ngiyathinta kusathinteka ngaleso sikhathi. Imini ishona phakathi ishone endaweni ezimbili. Agcina iphuma lamabhamuza aphuma ngaphandle afutheka nalesisu. Manje gcina singasathinteki amabhamuza ayaphuma ngaphandle ayakhula nawo. Sekuyinto engathi manje izoqhuma futhi angani noma kunjani nje manje ngoba kunanesilonda manje sikhona kulelinye ibhamuza elikhulu. Sibuhlungu ngalendlela exakayo. Sibuhlungu ngalendlela exakayo. Ingane sezifile ubuhlungu. Nami ngiyabuza ubuhlungu. South Africa siyanibingelela kuphi nakuphi lapho nikhona enhla nasezansi ngeendawo nibeke lo mduduzo ngamkhonazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Kulezi insuku ngiyazi abaningi uma kuvela nje leli gama lethuleni sebeba nokwethuka ukuthi ungabe sizanani. Cha, nathi sindikindiki South Africa asazazi nathi yabo. Asazazi kunokuthi mhlambe ke sithi mhlambe ukuthi igozolo lo mhlambe kuvele mhlambe ukuthi kubungconywana kunalokho kuvele ukuthusa kakhulu kunokade kusithuse izolo nakuthanga sivuka ngokunye. Namhlanje singapha endaweni yase Konobia eyaziwa kanjalo ngapha eThekwini. Sizobona umndeni wala ekhaya abanesimo sokuthi umama wekhaya uyagula. Hey South Africa sesibonile izinto kodwa ke sisaqhubeka siyazibona izinto futhi uyabona ukuthi sisazoyibona lokho esikubabazayo. Hayi futhi asikakathuki asikakaboni lutho. Siyazi nani ukuthi nithuka kanye nathi nani ngoba ngempela mhlawumbe lapho suku uhleli khona into kanje esisuke siveza thina njengenhlangano ethweleni nosuku ungayazi njengoba nathi sisuke singayazi siyibone njengoba nathi sifika sithi awusigagameke ukuthi into nje ikhona bese siyaphuma siyocela usizo. Sinomama la umama unenkinga yokuthi ukhukhumalwe isisu. Sesikhukhumela ngalendlela ukuthi nathi siyasesaba njengamanje ngathi umuntu okhulile kanti akakhulelwe. Kodwa ke uzochaza umama ukuthi kwenzakalani nokuthi kuphi akucelayo South Africa ukuthi alekelelwe ngakho ukuze impilo yakhe ibuye lesimeni njengabantu bonke. Mama siyakubingelela ninjani? Ngiyaphila baba ngizwa nini? Siyaphila. Umama ubani? Uhloniphile Magagula. Okay. Mama undodakazi usibhalele mama. Kwenzakalani ma? Ngiyagula kakhulu bantu bami. Shuthi nje sekuneminyaka kwaqala ngagula ngaya ezibhedlela. Ngathi mangiye ezibhedlela kwabe kuqala ukukhukhumala isisu. Mangihamba ngiye ezibhedlela zingithumelela nakwezinkulu izibhedlela ezinye. Wagcina bengifaka nento eyishekhayo ngaphakathi okuyi ipipe elingenayo ngaphakathi licinge. Kwangavela into abayitholayo. Kwaze kwaya ngaya kwesinye isibhedlela sasisikhulu futhi kakhulu. Bagcina bengihlinza. Sesikhukhumela ngalendlela nje isisu ukuthi sifuna ukuqhuma. Bagcina bengihlinza. Uma bengihlinza akwaye ngathi sibohlile. Kwaba emva kwenyanga ezintathu sibohlile. Saqala futhi sakhukhumala. Ngalokho ngihamba kamadate ke izibhedlela. Balo benginika amadate ngiloko ngihamba ezibhedlela. Nabo odokotela mangibabonisa bangifike bangikale. Uma besho bathi babona kunamanzi mabengifaka emshinini yabo. Kunamanzi esiswini. Manje lamanzi mabengibiza bethi bazowampompa. Afika ngampompeki. Angampompeki. Ampompeka nje kwaba izinyanga ezimbili. Kuhamba wagcina sebethi mabethi bayacinga bethola ukuthi ajiyile ayijeli mabethi bayampompa lapha esiswini. Ukuze kube manje bagcina nabo bethi abazi manje yini abangase bayenze. Angivele ngizohlala ekhaya into engizoyenza ngizolokhu kulesibhedlela ekuyisona esangithumelela kulezi ezinye
ngizolo ngiyakhona ngiyothola amaphilisi ke nje manje nokuthi lo betrya bayatrya awaphumi njalo nje mabe ngifikile esibhedlela bathi bathola into ejiyile akulula eze akuselula futhi bephinde bengihlinze ngoba mebezongihlinza okwesibili vele abayitholi into abayikhiphayo ngaphakathi phela lamanzi ayangena ungena kodwa ukuthi aphume awaphumi. Njengamanje isisu sikhukhumela ngalendlela ukuthi angikwazi ngisho ukwenzani, kwazi ukuphuma endlini. Into nje ephenduphenduka embhedeni. Umntwana engihlala naye umntwana omfana. Uyena ongibhekile la endlini ongisondezela yonke into engiyidingayo. Nginabantwana mina ababili, ontombazana akekho eduze kwami ngamato. Kodwa engihlala naye unaye useze naye useshikeke ngalendlela ukuthi ngidinga ekhaya kuye kube khona abasukayo emakhaya bezongiwashela. Bengiwashele baphinde bahambe. Umntwana lo engihlala naye umfana akuyikho indlela ukuthi engakwazi ukuthi engigeze. Kuye kufike labo nje abafikayo ngaleso sikhathi. Kube ukuthi ke nomakhelwane omunye umakhelwane ngimcele ngithi azongilekelela ukuthi ngigeze. Angilekelele ngigeze abantu baphinde behambele emzini. Njengamanje ngisenkingeni enkulu ngoba nasesibhedlela hlawe kade bengihlinza. Kwahamba kwavela into eziphuma ngaphezulu kwalesisu. Mengithi ngiyathinta kusathinteka ngaleso sikhathi. Imini ishona phakathi ishone endaweni ezimbili. Agcini iphuma lamabhamuza aphuma ngaphandle afutheka nalesisu. Manje gcina singasathinteki amabhamuza ayaphuma ngaphandle ayakhula nawo. Sekuyinto engathi manje izoqhuma futhi angani noma kunjani nje manje ngoba kunanesilonda manje sikhona kulelinye ibhamuza elikhulu. Sibhlungu ngalendlela exakayo. Sibhlungu ngalendlela exakayo. Ingane sezivile ubuhlungu. Nami ngiyabuza ubuhlungu. Siyazama imali engiphila ngayo. Imali yeglanti yokugula vele ngigula umlenze. Iyona imali yokugula. Iyona engiphila ngayo nalomntanami okuyena ongigadile umfana. Asifuna ukuzama kubantu. Abantu imali zinzima. Lethu le mali yeglanti engiyiholayo ayikwazi ukungikhava ukuthi ngithole ukusizakala kubantu abashoyo ukuthi singakusiza. Kuba inkinga kube yileyo. Ngiyacela mase ngisizakale. Ngisizakale kube khona uxhaso ukuthi ngikwazi ukuthola nje ukuthi ngilapheke kule nkinga. Isingaphe kwamandla. Singaphe kwamandla angisazi ngenze njani. Sinekhala singalani nje kuphethe mama yaqala na shuthi uqala kokukhukhumala kwesisu nje yona kusho ukuthi kwakade shuthi kwaqala ngigula kodwa uqala kokukhukhumala kwesisu sekuneminyaka emithathu. Kwaqala ngo-2021 uqala ukuthi isisu sikhukhumala. Kodwa ukukhukhumala kwaso ngasenge ngaye ezibhedlela. Saqala sakhukhumala. Angazi ngoba ngangingadli amaphilisi kodwa ngathi mangifike ekliniki ngizizwa ngingaphilile kusho ukuthi kwakhuphuke ne-BP kwase kuba khona ezibhedlela ekliniki ukuthi iminyaka yami isifanele ngabe sengiyawadla amaphilisi e-BP kumele ngidle amaphilisi e-BP. Ngaqala amaphilisi e-BP ngingakaze ngiwaqale nganede ngawaqala kwaba izinyanga ezintathu saqala isisu sakhukhumala. Manje ngagcina ngingazi ukuthi into yami isuka ngoba ngagcina kwalawo maphilisi ngiwamisa ngoba ngaqala ukuthi ngiqala amaphilisi wase kuvele ukukhukhumala isisu ngavele ngagcina ngiwamisa nawo lawo maphilisi. Abantu besiZulu, abantu besintu, abalaphi bendabuko bona bathini sewabazama mhlawumbe ukuthi bathi babonani bona? Yebo sengike ngabazama. Shuthi ababonayo beqale bebheke eqala kwanami ngithanda ukuthi umuntu aqale angibhekele eqala kubone yena. Obonile nje oqala ubone ngokuthi
kunento engayiqiswa ibhedlela kahle kahle mayichaza ukuthi ngeke zekwazi ukungisiza kulento ngoba lento into engayiqiswa into yesintu. Manje ibhedlela bakwazi ukuthi besheshe bebone into engeyesintu, into engayiqiswa kwafakwa izinto ey'thile ney'thile ngeqiswa, kwafakwa nento eyisilwane esizokhukhumala la ngaphakathi. Kusho ukuthi sebeze babangaki, sebewu-4 bakhuluma into eyodwa efanayo, nomunye usho yona leyo ukuthi into le engayiqiswa, isibhedlela ngeke size sikwazi ukungisiza kulento. Futhi imithi into ezafakwa kulento engayiqiswa kwakuyizinto into zakude okunzima ukuthi ngisizakale la ngikhona. Okufuna ungazi ukuthi ngatholakala futhi into zakude la okuyizona engangifakwe ngazo. Ibhedlela mhlawumbe usuyihambile uma uyikhumbula ngamagama ungasipha sona ukuthi iziphi neziphi? Ngoba ngaqala eklinikhi, iklinikhi angithumelela esibhedlela saseMagandi. eMagandi ngisesibhedlela esikaMashu lesi esisho ukuthi igama yebo. Nalapho futhi ngabuyela eMagandi futhi iMagandi yabuya angithumelele e-Albert. E-Albert ilapho-ke ngagcina ngihlinzwa khona. Kusho ukuthi ngihamba ama-date agcina-ke nabo sebengithumelela e-Eddington. Njengamanje ngisanama-date ase-Eddington. Manje idlulile i-date nje yase-Eddington ngoba ngihlulekile ukuthi ngiye kulokhu. Angikwazanga naye imali zokuqasha iy'moto, iy'ngane zami uma ngihamba kufanele zifune iy'moto ezongithatha la, phinde iqashe futhi imoto ingibuyise la. Manje angikwazanga ukuthi ngiye kule date ebekade ifanele ngiye ngayo. South Africa niyalibona lolu sizi, niba ngisho ngithi nathi sekuyasethusa manje, yabo kuyasethusa. And lezi zinto ey'velayo uyabona ukuthi ezinye zazo noma kuwumuntu mhlawumbe ongakholwa kuzona ukuthi mhlawumbe ngempela ngabe izinto zesintu yini, noma mhlawumbe izinto ey'dinga mhlawumbe odokotela, but odokotela it seems engathi babona amanzi ngaphakathi lawo esingawaziyo ukuthi aqhamukaphi uma engakwazi ukuthi aphume ngoba kusho ukuthi alokhu engenile. But-ke mhlawumbe futhi enye question itshela ukuthi futhi uma kuthi into yesintu yiyo lenza mhlawumbe ukuthi abesilungu bangakwazi ukuthi bayibone ukuthi ngempela iyini cause yayo, nokuthi mhlawumbe-ke ukulapheka kwayo kungalapheka kanjani. So-ke kumina kunginikeza mhlawumbe i-point lokuthi as a South Africans kuyasinika mhlawumbe ukuthi abelaphi bendabuko na dokotela mhlawumbe somehow kuyadinga mhlawumbe bake bakwazi ukuthi bahlangane benze ucwaningo lalezi zifo ezinjengalezi eziqhamuka because izifo besingazazi lezi, yebo, nebezingakazi vele mhlawumbe emehlweni ethu, kodwa njengamanje nazi-ke ziyavela ukuthi zilapheka kanjani ukuze kube khona ukubambisana, ngoba imishini njengoba bemfaka imishini bengaboni lutho, asazi mhlawumbe ukuthi bona besintu bazothi yini njengoba nje esho ukuthi kuthiwa weqisa umama. So kodwa egcine sidinga khona ukuthi athole-ke usizo lokwelashwa. Mama, njengamanje ngiyacela ukuthi uzicelele kubantu emhlabeni jikelele, ngeke ngithi South Africa kuphela, emhlabeni jikelele kungaba nosizo nongaba umsamariya olungele ongakwazi mhlawumbe ukuveza isandla sakhe ukuthi nasi ngasiphakamise isandla, umama ngakwazi ukuthi asizeke, ukuthi-ke ikhona kuphi ozokucela nje ucela ukuthi uyicele khona ma. Ngiyacela isicelo engizosicela, ngicela uma ngase nje ngikwazi ukuthi ngixhaseke nokuthi ngilekeleleke uma ngavela abantu abangakwazi ukuthi mhlambe entweni kanje lento engiphethe kungaba khona nokusizakala. Ngiyacela ukuthi kube khona ukuvela nokuthi ngisizakale, njengoba nje ngeke ngachaza ukuthi imali engiphila ngayo imali ye-grant, iyona engenza konke ngayo. Noma ngikuthiwa-ke ngifuneka imoto, iyona ekumele isebenze. Ngingacela nje kube uma ngase ngixhaseke lapho, noma kuthiwa ngiyathola mhlambe abalaphi ngikwazi ukuthi ngikhokhe, ngoba ngihluleka futhi lapho ukuthi akukhokheki. Uma ngabe ngithole ngeke ngaya nje komunye udokotela okufanele ukuthi ngikhokhe, kwasho ukuthi into anginika zona
zangakwazi ukuphelela ngokuba imali ibingagcwele. Sangabe isakwazi ukuthi igcwaliseke izinto abenginika zona nazo ngokuthi zizongisiza. Njengoba futhi leli point nanje liphinde liyavela, abantu thina njengenhlangano ithule lisuke sibaveza, asivezi mhlawumbe abantu ngempela ongathi khona la becaphuna khona kusale. Beza kuthina njengenhlangano ithuleleni ngoba ngempela sebehlulekile ukuthula, sebethi asiphumele obala secela usizo. Basuke futhi iningi labo bengenalo lutho ephaketheni olungathi-ke mhlawumbe kungaba yisiliva negolide mhlawumbe lokukhokha. Yikho-ke njengenhlangano ithuleleni abantu bethu esuke sibacela usizo basuke ngempela bengenawo amandla ukuthi bangakhokha. Siye thina-ke sikubheke mhlawumbe ukuthi-ke kulabo ngempela bangakwazi ukwelapha, sikubuke thina njengethuba lokuthi nabo yila khona bengakwazi khona ukuthi iziphiwo namathalente abanazo yila khona okungakwazi khona ukuthi kuphakame nomhlaba nezwe libabone ukuthi usibani wakwazi ngempela ukulapha ukuthi uma ngabe mhlawumbe kuwumuntu ophatha amakhambi, cha amakhambi akhe nedlozi lakhe lihle ngempela because uyazilapha izifo. Uma kuthi abantu ey'bhedlela odokotela, cha sigaranta ukuthi ngempela isibhedlela sokuthi udokotela ukuthi bayakwazi ukulapha izifo ezinjengalezi. Kodwa-ke uma sekufunakala mhlawumbe imali sisuke nathi singenazo njengenhlangano ithuleni sizomkhokhela ngani umuntu naye engenalutho angakhokha ngakho, kodwa nje okubalulekile usuke ezocela usizo. Siyacela-ke kulowo noma ngabe ubani ongakwazi ukuthi abe namandla nongathinteka ukuthi avele ngapha, nokuthi mhlawumbe ongaba nolwazi ukuthi isifo sini esiphethe umama nokuthi singalapheka kanjani. Ngingazi-ke mama mhlawumbe nje ukubuza nje ngoba angithandi ukuthi i-interview zokusiqhuba ngoba ngiyabona uhleli nakanzima wathi nokukhathala khona. Kuba la mhlawumbe bangafisa mhlawumbe ukuthi-ke banithinte inamba banganithinta kuyona, mhlawumbe niyafisa ukushiya inamba noma nifisa ukwenza njani ukuze bakwazi banimfonele mhlawumbe ngoba baqonde kunini ngenza njani? Ngingacela ukushiya inamba. Ishiye ma. Inamba ithi 072 017 6394. Iphinde ma. 072 017 6394. Iyona-ke inamba leyo kamama. Siyacela ukuthi kulabo ababona ukuthi mhlawumbe bangafisa ukuthi balule isandla noma mhlawumbe bathinteke bangakwazi ukuthi bangaba nalo usizo. Inamba siyacela-ke mhlawumbe ukuthi nansi umama useyishilo bathathe yona-ke bamthinte umama. Mhlawumbe nalabo abangafisa mama ongafisa mhlawumbe ukubakhombisa abantu ukuthi into ekuphethe injani, bangatsheli mhlawumbe ukuthi siyadlala mhlawumbe sifake iy'ngubo la mhlawumbe noma sidlala mhlawumbe imidlalo le yeshashalazi. Ngingathanda ukuthi babone. Yebo, ngingathanda abantu beyibone ngoba isingaphezu kwamandla. Yebo. Sengiyathanda ukuthi nje abantu nje bonke bayibone. Yebo ma. Ngaphambi kokuthi uveze ngizwe ukuthi namanzi awusawazi ngisho uphuza ngisho amanzi. Sekunzima ngoba kunana ukuthi la elokhuze nje kuvalekile ngoba into engithi ngiyayifaka iphenduka ibuye ngenhla ngokugcwala kwesisu. Sesigcwele lokho sekweqenga ukuthi ayikho into engenayo iyehla ngoba nokuya etoilet kubophekile. Kuyinto ebophekile. Ukudla kudleki nakho noma ngithanda kodwa manje akunayo indawo yokuthi kungene. Mangidla kufike kube ngathi into efanele ngiphalaze. Sengiphilela ukuthi njalo mangabe kufanele kube khona engikufakayo, kube khona enyukayo evele ibe silungulela vele kubuye. Siyazwela kakhulu mama nawe. No, ungabavezela mama izwe mhlawumbe nomhlaba ubabone ukuthi-ke sifo sini esiphethe umama. Njengoba ngisho ne-South Africa esikuvezayo kwathuleleni asivezi mhlawumbe izinto ngempela ezingekho, suke siveza izinto ezikhona. Nathi nje sethukile. Undodakazi esikhombisa ey'thombeni ukuthi ucela uma wakho usizo ubhekene nesifo sokuthi ukhukhumele isisu ngale ndlela. And kungena ngiyakhumbula khona umkwangithinte futhi ngapha uphongolo nayo sewumuntu omusha wesimame nabe engathi naye isisu sikhulu ngale ndlela le. South Africa njengoba nibona nje na ngiseke inkinga sibhekene nayo isisu lesi sikamama abhekene naso njengoba sibona nje sikhula mihla namalanga. Siyacela South Africa sizendlela kunina, siyacela kulo ngaba nosizo alekelele.
Siyasicelela ngane zakwethu, siyaphaphatha nje kunina nonke, ingaba abathandazi, ingaba abelaphi bendabuko, ingaba abezempilo, siyacela balekelele nangumama akwazi ukuthi asinde abuyele esimeni. Siyasicelela uma ukuthi indalo-ke kaNkulunkulu, mhlawumbe intando kaNkulunkulu-ke angeke sasho ukuthi sahluleka sizamile, kodwa sithi asize kunina bantu bakithi sizocela ukuthi siyacela nilekelele kulo ongaba namandla. Akubuhlungu, akumnandi, nasey'nganeni zakhe ngiyacabanga ukuthi nje si-traumatize esimeni esinjengalesi, even wena ngisho umama. Nawe-ke mhlawumbe uma kuthi umuntu mhlawumbe owenza into kanje, siyacela phela mhlawumbe uma ngabe ukwazi ukuthinteka unawo unembeza, ngaphandle uma ukuthi unembeza vele kuwena awusekho, usuwumuntu vele nje usuyiphelela impilo ukuthi nje awusenawo unembeza, ukuthi uma ngabe sekunje usuyibona-ke imisebenzi yakho uyaqhenya-ke ngayo, mhlawumbe kuthini-ke kuwena mhlawumbe. Nathi asiyazi le nto kanje ukuthi sizothi yini, idalwa yini. Esinakho kuphela thina namandla esinawo ukuthi sifike sizozwa, sibeke indlebe, silalele umuntu akhala ngakho, bese-ke sicela-ke thina ukuthi sivezele izwe ukuthi umuntu nangakhala ngakho acela ukusizwa ngakho. Njengoba namanje nibona nje nasi isisu sikamama sikhulu ngale ndlela, ngisho umuntu mhlawumbe okhulelwe angazi sibe ngakanani-ke mase ney'nyanga. Sorry, siyanicela South Africa, siyacela. No ma sesivala nje, kubuhlungu ma kukuphethe. Siyazwana ntombi indala nawe, engathi uNkulunkulu angahamba phambili aliveze usizo olungakwazi ukulekelela ma. Yebo, ngiyabonga. Ngiyajabula kakhulu uma sengithola ukusizakala, ngoba angisazazi, ngoba bandla iy'ngane zami zisencane, abazukulu. Ngisafisa ukuphila mina emhlabeni ngoba ngisabuka abazukulu basebancane. Lokho nje okungiphethe kabuhlungu ukuthi abazukulu bami basebancane. Kodwa uNkulunkulu uma yenza ngendlela enza ngeke simphikise. Ngoba manje into yami ikhombisa ukuthi ukuphila ngiyaphila, ngoba ile minyaka esengiyihlalile nalento, kumuntu ongabe akasekho emhlabeni, kodwa uNkulunkulu yena usalokho engigcinile. Mhlawumbe uma ngase kuqondane kube khona usizo oqondanayo, nginethemba ukuthi ngisangaphila. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Kumama mhlawumbe-ke kukhona konke osekukhulumelekile, mhlawumbe-ke sizocela nje umama mhlawumbe alindeleke njengoba inamba nje ekwazi ukuthi ashiyele yona yocingo kulabo abamdingayo. Bazokuthinta ma. Yebo, bazokuthinta ma. Yebo, ngingabonga kakhulu. Mangase kube khona nje abavezayo lolu sizo, ngilindele usizo noma yiluphi. Noma yiluphi, angikhethi lutho olunjani. Uma ngingaxhaseka nje noma yiluphi usizo, noma olokuthi ngiyalapheka, noma olokuthi ngiyaxhaseka ngokuthi mhlawumbe abantu bangixhasa ngendlela abangixhasa ngayo, noma yiyiphi uxhaso. Ngingabonga kakhulu. Yebo. Yebo. Siyabonga South Africa. Siyacela-ke ukuthi-ke kulo nanoma ngabe ubani oluzwa lolu daba nolubonayo, siyacela usizo. Ngicela ukuthi ngingalidonsi kakhulu le-interview ngoba umama niyabona ne-condition ahleli kuyona ukuthi-ke ayikho right, sikwazi ukuthi simdedele naye akwazi ukuphumula. Kodwa-ke South Africa asinalutho thina. Thina nje sizithunywa zikaNkulunkulu ukuthi sihambe siyoveza kulezo ngidama zakhe ezikhalayo, sivezele umhlaba nezwe, kube ibona-ke abaphendula umhlaba ukuthi kuphi okwenzayo ukulekelela. Siyasicela nje ngane zakwethu ukuthi-ke niphakame silekelele nangosisi noma umama akwazi na ukuthi aphile abuye afane nabantu bonke. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.